Eyi, wemzwelo nkabi yami. Eh. Hayi wena izolo. Yazi ngathi ngibone nakho lo le ntomnyana yakho le bathi uba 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 nande. Awona. Wahola. Eh kuphi khona? La la ngabe ngasephezulu la khona la ekasi mfethu nethi inkinga enginayo ukuthi anginaso isiqiniseko ukuthi ngibone yena noma hayi bekade ngidakiwe. Hey mfana ngiyacabanga mhlawumbe ubukade umcabango wagcina usubona ama mirror image so. Ya, wena kungenzeka nkabi yami. Eish. Hayi kepha ke mfana ku-wrong ukuthi umcabange ngoba mengikhumbula kahle i-ex yami kuza kanjani ukuthi acatshangwe uwena. Yazi wena we-ex wena mshayi waso. Mshayi wama-ex. Ngikubeke indaba. Wemfethu benigrade nalo mntwana loyana yazi. Ayi ayi uyabona-ke manje uyayona mfana uyayimosha. Yabona mina naleya ngane soze sabuyelana cause injongo yami manje ifocus yami bo sengibheka ukuthola uthando noma uzinhle. Ah wasuka lokho. Ah awuthi ngidlele. Ngathi ngathi bangakudla la bantwana. Ngeke ngeke ivuthiwe le ngcwele. Athi mfethu hayi wathi ngidlele. Awu, phela buya nami ngidle. Ah uyahala na ukahle. Ukahle. Uyahala. Thwala lo mthwalo like ephumba fire. Ngeke ungenze lutho ngiphethe imvubulana. Ngeke ungenze lutho and this is my time. I work when I want, do what I want, work when I want. Awu mama yazi ngikhathele ukulokhu ngikudla iguma mina. Zinhle yazi ngigcwele ngawe mfethu. Yazi wonke umfana usho njalo makafika kimi uhlukephi ke wena? Cha buka mfethu first mina now we connect from the first alphabet of our names mfethu. Buka nje Zinhle Zweli. Yayizwa leyo nto mfethu. Futhi mina my intentions are real for wena. They are real. Sure mfethu. Noma ufuna ukubonisa Okay. like now. Yeah, bofuna nini? Hayi mfethu angithi bengithi mina siqale sijole kuqala bese ngizokubonisa. Yeah, sizakhuluma ngalokho but i-relationship ngisazoyicabangisisa. Ungathathi isikhathi eside wena. Okay, bye. Awufisi mine hathinyana. No. Can I go down? Ah patata. Nganami. Hey, ngihamba Sodlula nokuthola yakho mfana ngcono yakhe mina kuwe. Umba ngequpha ngeke uzo understand la manje. Ngibona ukuthola yakho. Angeke uzo understand. Into engeke-understand. Ah man buka mfethu. Dama yabona namhlanje mfethu ngingayiqonga isibindi yabona. Le ngane ngayitshela ukuthi ngizizwa kanjani. Yazi ufike ngathi ufike ngathi kusezinhle mfethu. Ngigcwele ngawo. Ah. Biza ukushayela leyo nto. Ah mfethu at least ngizamile. Hayi ngeke mfana noma kube kuthiwa bengiyintombazane hayi kuthi ungabi ngizongishela wena. Yabo mangathiwa Ah, mangathi mfethu. ushela intombazane ngalama line wakho mfana. Ngeke ngizokubona. Ah kodwa into engibona ukuthi yena uzwile yabona bekuphuma esifubeni sami mfethu. Hayi asambe isifuba sakho suma lapha ngoba yikho nje. Isifuba sa usifuba sejuwa mfana wami. Hayi wangasikhuluma iqiniso mfana ingeke. Wena uNkulunkulu ukupha amandla ukuthi ngisho ukushela. Hayi awazi ukushela. Kepha ke nami ngizikhulumele phela. Uyakufundisa mfana ukushela. Hawu. Hey babe. Sithando sami yazi kuyangijabulisa ukuze uphimbo lakho. Kanti ubuye nini yazi mina sengikhumbule. Ngizobuya nje maduzane ungakhathazeki. Mara fanele ubuye phela or else ngi-move on. Hawu ngithe ngiyabuya kanti sojahile. Okay. Ngiyakuthandezwa. Nami ngiyakuthanda. Bye. Hayi mngane. Awuthi ngizame nasi isibutubulu sentokazi lana ngeke ngizame ngithathe amashansi yabona. Eh madoda, hayi ubafazini. Musi ngisathi uyithe wena no ufocus kunangu, bathi ubani nangu nangu ubani lo izingcinyane, uzinhle, ubani lo munye. Ngithando manje. Akhuleka mngane phela ngithi uplan C uyadingeka. Yes, manje sezulu. Bazakuqoma bonke labantwana mfana kithi. Ngathi ngiyabona, ah uswabe mfana kithi. Uzokushaya le ntombi wena. Hayi nalapho ke bafana sangilibona iphutha ngoba i-soft life nale mpizo impilo ibizwe kimi bafana siyabona. Bathathe mudlazo, mudle ngani. Sakuba mudla amaphilisi lo. Bathiwa baphi ingane yabantu Ngiyaphila wena njani? Ah man sisi yazi khona into eshodayo mina kepha kuthe mengibona wena. Konke kwaguquka lokho. Yazi angiyona le nhlobo leyo ekholela ku-love at first sight kodwa ngithe mengibona wena kwathuka lokho yabona. Buka nje isimali sakho sisi uyangichaza. Bona-ke mfethu. Impilo yami ngaphandle kwakho i-pointless mfethu, ifana nepenseli ephukile. Yo, yazi akaze ngithini. Eish, buka mfethu sengikhohlwe nokuthola igama lakho. Oh, mina nguLindo. Okay Ntwazi, mina nginguzweli and kade ngilinde leli thuba lokuthi ngidibane nengilosi efana nawe. Oh, ngiyakuzwa uyakhuluma kodwa mina nginendoda engithandayo. Mos mina ngiyiboni lana. Ayikho lana ngithi mina ngiyakuyo manje. Okay, asingakhulumi ngabantu abangekho lana. Yo, yazi ngijahile so kumele ngihambe. Okay, hambe kahle sobonana. Hey mnganami, ngikutshelile. Hayibo, wangikhohlwa ukuthatha amanamba. Nayekile mhlathwana. Asingahlali wasayiboni lengane. Basimbe so. Qala ngaqala ngimncane kancane nosabza sibancane sijaviswe mancane manje sisegoli livumile nehlosi babona ingozi bangenza utho khephi igama ndothi bakena pitori phuma efrede down to Mamelodi.